Iqiniso elimsulwa. INingizimu Afrika inomthethosisekelo omubi kunawo wonke emhlabeni. Bantu bakithi, yini eyenza umthethosisekelo wethu ube mubi kunawo wonke emhlabeni? Mawubheka ezinye izizwe, izikhulu zezombusazwe ziyayiphikisa noma ziyayichitha imithetho yomthethosisekelo. Benza lokhu ngenhloso yokuze bazuze imali nezinto siqu. Yini eyenza umthethosisekelo waseNingizimu Afrika ube mubi kakhulu emhlabeni? Le Constitution igunyaza ukube sibe ne-treason. Inika amandla ukungena kwezwe, ukufuduka kwendabuko izakhamuzi ezimnyama, ukwehluleka ukubhekana nenkohlakalo yezombusazwe kanye nokuzicebisa. Ayinaki ngokuphelele ukubhujiswa kwamandla kahulumeni. Izigidigidi zitshontshwe ngabezombusazwe kanye nosomabhizinisi ezweni, ngitshele ngokuboshwa okukodwa okubalulekile. Izigidigidi zilahlekile kodwa inani labo ababetshontsha ayihlangani. Izakhamuzi zilwa nomthethosisekelo nezinhlelo zawo nsuku zonke zifuna amalungelo ayisisekelo ezakhamuzi. Kuyaziwa emhlabeni wonke. Izinkantolo zethu nsuku zonke zenza imithetho eyenza isimo sibe sibi kakhulu. Uma singalwi nale mithetho nomthethosisekelo, iNingizimu Afrika ngeke isaba khona maduze. Sinomthethosisekelo omubi kakhulu emhlabeni. Joyina ecosystem sinikane ulwazi olujulile njengezakhamuzi.